Lezi indaba zehora lesikhombisa sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi zinohlonze kusihlwa nje. He also indicated to us that he was informed on his way to court on that particular day that he might be eliminated if he goes there. Uphiko olushushisa amacala omphakathi i-NPA seluphindisele emsebenzini umshushisi u-advocate Mkhuseli Ntaba owamiswa ngemva kongalibhadi enkantolo ecaleni kasomatekisi uJoe Sibanyoni nabanye abathathu nokwaholela ekutheni lichithwe imantshi. My approach to this matter is guided, as it has always been, by the supremacy of our constitution and the rule of law. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uyiphendulele emaqenjini agxeka isinqumo sakhe sokwedlulisa umbiko wethimba eliyimele elaliphenya ngodaba lwephalaphala ngokuthi zonke inyathelo ayithathayo zizohambisana nomthethosisekelo wezwe. The appeal against the Pretoria North Magistrate Court refusal to grant bail is hereby refused. Inkantolo ephakeme yasePitoli isikhahlelile isicelo sikaSayitsheni uFani Nkosi sokwedlulisa isinqumo sokuchithwa kwebhayili yakhe. Lokhu ke kuchaza ukuthi uzoqhubeka nokugcinywa ejele kusaqulwa icala lakhe. For players, this is something also very special, and certainly we have a team who, for the first time, they will assist on the World Cup. Ibafana siqale ukuyilolongela umdlalo wayo wokuqala wendebe yomhlaba ngemva kokutheleka enkanjini yayo esePachuca kuleli yazwe. Sikubingelele mbukeli ngwamukele indabeni zehora lesikhombisa igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali ihlabanganele imhlophe qwa uza kwethu ositolikela ngolwimi lweyimpawu uSnovio Fihlani ake sibheke ukuthi sikuphathele ziphi kusihlwa. Uphiko olushushisa amacala omphakathi NPA seliphindisele emsebenzini umshushisi u-advocate Mkhuseli Ntaba owamiswa ngemva kongalibhadi enkantolo ecaleni likasomatekisi uJoe Sibanyoni nabanye abathathu nokwaholela ekutheni lichithwe imantshi. Things that were said by advocate Ntaba was the fact that his safety was compromised. He felt unsafe. And then he also indicated to us that he was informed on his way to court on that particular day that he might be eliminated if he goes there. And we wanted to verify all of that. And I can safely say now that that has been verified because he was communicated to by somebody who's in a law enforcement agency who was looking at the situation around him to say this is what intelligence has found, and we verified that and we are comfortable. But secondly is the fact that he was cooperating with the investigation, and we know that there is no likelihood that he will interfere with any of the remaining investigation before we make a final decision. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uyiphendulele emaqenjini agxeka isinqumo sakhe sokwedlulisa umbiko wethimba eliyimele elaliphenya ngodaba lwephalaphala ngokuthi zonke inyathelo ayithathayo zizohambisana nomthethosisekelo wezwe. Umongameli Cyril Ramaphosa ebeseParlamente ezokuphendula kwingxoxo-mpikiswano yohlahlo lwabiwo-mali le-ofisi yakhe okukuza emva kokuba amaqela opolitiko ekhwele ezehlela kwintetho yakhe umba ubuphala phambili ngumba wasephalaphala neentshukumo zaseParlamente eziphanda umongameli. My approach to this matter is guided, as it has always been, by the supremacy of our constitution and the rule of law. The institutions of our democracy must be allowed to perform their work without interference and without any form of intimidation. Umongameli uphinde waziphendulela nakwingxoxo-mpikiswano ngengeniso zeenkomfa zabatyalimali. The investment drive we have launched has made a significant difference. We're able to bring both local and foreign businesses together to encourage them to invest in our economy. Umongameli Ramaphosa uphinde wahlaba ikhwelo kwisizwe ukuba sixhase ikomishoni yonyulo ezimeleyo
phambi konyulo lomasipala oluza kubanjwa ngomhla wesine kuNovemba, esithi le komishoni zange yohlulakala ukusukela ngo-1994. Kusenjalo, uMongameli Ramaphosa uthi uza kutshikitya uluhlu lwamagama abantu abaza kukhokela i-National Council on Gender-Based Violence and Femicide eza kujongana nokuxhatshazwa kwamanina. Kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eParlamente. Usotswebhu omkhulu we-ANC uMdumiseni Ntuli uthi i-ANC isamukela isinqumo sokuqokwa kwekomidi nosihlalo walo elizophenya ngeinsolo zodaba lwasephalaphala. Kusenjalo uNtuli uthi nguyazana ye-ANC eParlamente iyagxeka lokho akuchaze njengokuyikhukhumeza okwenziwa ngabanye abantu abadabuka kwamanye amazwe abazinze kuleli. The ANC Parliamentary Caucus welcomes the constitution of the Section 89 Impeachment Committee, including the election of its chairperson. The committee has a mandate to investigate allegations that President Cyril Ramaphosa may have breached the Constitution and his oath of office. The multi-party 31-member committee includes 9 members of the ANC, and we have no doubt that it will conduct its work in a non-partisan manner, in line with parliamentary oversight responsibilities as outlined in Section 55 of the Constitution of the Republic of South Africa. Usethelekile kuleli umengameli waseKenya uWilliam Ruto ukuzobamba ingxoxo nomengameli uCyril Ramaphosa. Lezi ingxoxo zihlose ukuqinisa ubudlelwano bezepolitiki nezomnotho phakathi kwalamazwe amabili ahamba phambili kwezomnotho kuleli zwekazi. Lezi ingxoxo kulindeleke ukuthi ziphume nomhlahlandlela ukuhwebelana, uqinisa amaxhamo okuhwebelana kulamazwe aseAfrika ngaphandle kwemdanti, kuphinde kuthuthukiswe nezinhlelo ezibalulekile zokutshala imali. Kuzokhumbuleka ke ukuthi iNingizimu Afrika kanye neKenya inobudlelwano obuqinile bokusebenzisana kusukela ngo-1994. Kanti lezi ingxoxo zibanjwa ngesikhathi lapho iAfrika ibhekene nodaba olubucayi lwabokufika abafudukela kwamanye amazwe ngaphandle kwamaphepha nezimvume ezibagunyazayo. Inkantolo ephakeme yasePitoli ivune isinqumo semantshi yasePitoli sokunqabela iphoyisa elimisiwe uSergeant Fani Nkosi ibheyili. Ijaji lalenkantolo lithe imantshi ayigcinanga nje ngokulandela umthetho kulesi sinqumo, kodwa nombuso ukhombise ukuthi kunecala eliqinile okumele uNkosi azobhekana nalo. Likhala ngokuthi namanje uSergeant Nkosi akakahlinzeki ngencazelo ezwakalayo ngamadokodo ayisithupha ahlobene nobugebengu obunodlame atholakala emzini wakhe ngesikhathi kugasela amaphoyisa kanye nokushaqwa kwesamba esikhulu semali kanye nezinhlamvu zesibhamu. Illegal ammunition, licensed firearm not safeguarded, a stun grenade were found at the time of such operation. The appellant is depicted in one of the photographs presented as evidence, and most importantly, he was legally represented at the stage. Inkantolo ihlonze nokuthi imanje beyangamele isicelo sebheyili usebenzise kahle umthetho ukufinyelela esinqumeni sayo. Finding by the magistrate on the score cannot be faulted, and the respondent succeeded in proving the strength of its case against the appellant. Ijaji liphinde laveza nokuthi ukudedelwa kwaNkosi kungenzeka kubeke engcupheni uphenyo ngokuthi aphazamise ofakazi noma axhumane nalabo abayingcenye yophenyo oluqhubekayo. Was also level at the magistrate, finding that there is a likelihood that the appellant will interfere witnesses. INPA nayo isamukele lesi sinqumo. The court said even now there was no explanation to the monies and to the things that were found in his place. Udaba luzobuyela enkantolo mhla zingama-22 ngenyanga ezayo, kanti uSergeant Nkosi uzoqhubeka agcinwe ngaphakathi esitokisini. Isithangami sekhomishana kaMadlanga esingenele osukwini lwekhulu ne-12 namhlanje besilalele izethulo zobufakazi buka-Colonel Gavin Jacob wophiko lwama-Hawks KwaZulu-Natal mayelana nesehlakalo sokwebiwa ehhovisi lama-Hawks elisePort Shepstone ngo-2021.
Jacob ukhale kakhulu ngobufakazi obethulwe kule commissioner isikhulu sama-Hawks uMajor General Hendrik Flink abuchaze ngokuthi ufike wedukisa umkhondo kulesithangami sikaMadlanga maqondana kwebiwa kwesidakamizwa zenani lezigidi ezingama200 zamarandi. uKennel Jacob uke waba ngomunye wamaphoyisa akhonjwe ngomunwe njengabathintekayo ekunyamaleni kwesidakamizwa ezathathwa isinyenyela emahhovisi ePortshepstone. I must add that I bore no knowledge, neither am I involved in the theft of drugs. I was questioned and polygraphed with regards to this incident. I passed the polygraph test, but I understand now it doesn't carry much weight, commissioners, but... Ekuqhubekeni kwakhe nobufakazi amalungu eCommissioner abesemxila ngemibuzo eqinile ngenhloso yokuzama ukuthola ubuqotho bezimpendulo zakhe. Because you were on leave, the decision you make to book yourself for the purposes of doing this, why did you not assign it to somebody in your team who was equally capable of assisting? Why did it have to be you? Commissioner, it's not every day that you get an opportunity to participate in an operation where you're stopping or you're inspecting a container that's suspected to contain drugs. It's something that, for me, it was something that was worth going to work for. Isithangami seCommissioner siyaqhubeka nakusasa. Bokelisi sasiqu eyitolo siyabuya nezinye indaba unganyakazi. Siphinde sikubingelele mbukeli sikwamukele uma ngabe usanda kungena sikukhumbuzeke ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ungena nje kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. Sekuboshwe umsolwa oneminyaka engama-23 ubudala osolwa ngokubulala uNhlamulo Sambu kanye nabahlanu abasolwa ngokususa udlame emphakathini eWestern Cape. Iphini lomkhuzo wamaphoyisa kuzwelonke uLieutenant General Tibelo Mosikili ushayele ihlombe amaphoyisa ngokusebenza ngokuzimisela abopha umsolwa ngokubulala uNhlamulo Sambu. 5 suspects have been arrested in connection with incidents of violence and intimidation. We also commend the detectives for the swift arrest of a suspect in conjunction with the murder of Nhlamulo Sambu. We further wish to clarify that based on the information currently at our disposal, the death of Mr. Sambu is not linked to a recent unrest in the area. Uthi abantu bangaphandle abangena kuleli nabasebenza kuleli ngongemthetho bazoboshwa baphindiselwe labedabuka khona. Foreign nationals who enter, who remain or work in South Africa unlawfully are in contravention of Immigration Act and expose themselves to arrest, detention and deportation processes as prescribed by the law. Udlulise amazwi enduduzo emndenini ebhekene nefu elimnyama. We extend our deepest condolences to the families affected by these events. Members of the media, there is no grievance, no concern, no frustration or cause that can justify murder. Obambe njengomkhuzo wamaphoyisa kuzwelonke uLieutenant General Puleng Timpane uthi wenelisekile ke ngendlela amaphoyisa asingathe ngayo impikisho elwisana bokufika kuleli ngokungemthetho. I am satisfied, ma'am, in terms of the work that the police have done throughout the country. There are numbers in terms of arrests that have been read by the Net Joints Chairperson in terms of the arrests that we have made, progress that we have made, and all the successes in this regard. We encourage citizens to remain and behave responsibly during these marches. Amathimba ezenhlekelele alokhu esiqaphile isimo njengoba kulindeleke imvula enamandla ehambisana nesiphepho ezingxenyeni zesifundazwe iWestern Cape kanye neEastern Cape kusukela namhlanje. Izangoma zezulu seyiqinisekise isigaba sesishiyagalombili semvula elindelekile. Isiqalile imvula enamandla nomoya ezingxenyeni zaseGarden Road esifundazweni eWestern Cape kanti izangoma zezulu sesikhiphe nesixwayiso sesigaba sesishiyagalombili semvula enamandla eGeorge, eNisna nasezindaweni ezingomakhelwane. Lesixwayiso siza nje akukapheli nenyanga ngemuva kwezikhukhula ezadlula nemphefumulo yabantu zadala umonakalo emgwaqweni nakunqalasizinda.
We know that rivers is flooding as we speak. Our dams is all full because of the previous rains we've had. The areas is saturated, so any drops of rain falling is now flowing in the rivers. And we've been monitoring all these areas that previously were cut off. Amathimba ezenhlekelele abelokhu iqaphe isimo kusukela ngomsombuluko. Kusenjalo kumisiwe ukufunda nokufundisa kumkhandlu dolobha eNelson Mandela Bay naseSarabatman eEastern Cape njengoba kulindeleke imvula engahle idale izikhukhula. Ukhulumela umnyango wezemfundo kulesifundazwe Malibonga Mtima uthi basiqaphile isimo. The Eastern Cape Education has called off schooling in 2 of its districts, namely the Nelson Mandela and Sarabatman. This follows receipt of or severe weather warning from the weather services. To ensure that no life is wasted or lost, the department has called off schooling in those 2 districts. Ongumqondisi ozokuphepha kumkhandlu dolobha eNelson Mandela Bay uShadrack Sibiya wexwayise ngokuthi abantu mabahlale ezindlini ukuze baphephe. I would be lying if I say we are not concerned. However, I'm happy to state that we are ready. We are on that mode of fixing, and while we are fixing, we have all our officials on that high alert mode. Lesifundazwe zombili zithi izikole zizovala kuze kube siyadlula isimo. U-Ivan Barnes owengamele i-NFP uzolinda isikhathi esilinganiselwa emasontweni amabili ngaphambi kokuba afungiswe njengelungu elisha lesishamthetho saKwaZulu-Natal. Encwadini efungelwe uSomlomo uNontembeko Boy soyiphikile insolo eyivezwe usihlalo we-NFP oxoshiwe okungumbali Shinga zokuthi uSomlomo uhlela ukufungisa uBarnes kusasa njengoba esexoshiwe nje yena. Lishingo bengusihlalo we-NFP KwaZulu-Natal ufake isicelo esiphuthumayo enkantolo ephakeme eMgungundlovu ethi akumisa ukukhishwa kwakhe njengelungu lePhalamende. Lokhu kulandela ukuchithwa kwesicelo sakhe yiqembu lakhe emva kokuthi edlulisele phambili udaba lokuxoshwa kwakhe. UShinga wakhonjwa indlela emva kokuthi engawulandelanga umyalelo weqembu ukuthi eseke isiphakamiso sokungamethembu undunankulu wesifundazwe uThami Ntuli ngoDisemba. Uvale wabheka enkantolo emva kokuthola ukuthi kunamalungiselelo enziwayo okufungisa umholi we-NFP uMnumzane Ivan Barnes kusasa ukuthi abe ilungu lePhalamende lesifundazwe. Kodwa uSomlomo uthe embikweni wakhe kungathatha okungenani insuku eziyishumi ukususa uShinga esikhundleni sakhe. Inkantolo ibisinika bonke abathintekayo isikhathi sokuthi balungise amaphepha asenkantolo bavumelane nangosuku lokuqulwa kwalolu daba. Mnumzane uBarnes uthi besingekho isidingo sokuthi uShinga alethe enkantolo lolu daba. Ngale lapha ukuthi icala lihlehliwe kwathiwa asifayile amaphepha ngoba usuke wezenkantolo ngento ephambene wazi ukuthi kusasa ngiyafungisa ucela inkantolo iyenza njani i-intervene, which is not true. Kanti uSpeaker usesiphendulile njengeqembu ukuthi kufanele kulandele imiqathango. uShinga uthi usahlele esikhundleni sakhe njengoba esethula ukuxoshwa kwakhe enkantolo. Usuku lokuqulwa kwalolu daba enkantolo alikakabekwa. Kwezindaba ze-SABC ngingu-Ayanda Mhlongo eMgungundlovu. Umnyango wezemfundo eGauteng usugxeke ukubulawa ngesihluku komfundi oneminyaka eyi-18 ubudala. Kubikwa ukuthi lo mfundo befunda esikoleni samabanga aphezulu iFort Hare Secondary ugwazwe washona izolo. Ngameko sokugwazwa komfundi izolo. Namhlanje umnyango wezemfundo ubiza umhlangano ophuthumayo wazozama ukuthi kutholakala isisombululo salenkinga itheka nanokuthi kuzanywe ukuvimba ukubhebhetheka kwazise khona abasebefuna ukuyiphindisela. Abazali bathi lokho kuyashaqisa. Akungiphathi kahle impela, ngiphatheka kabi kakhulu. Ngiphathekanga kahle. Ngathi singabazali singabambana neSGB sonke nezikolo sibambane sibe munye silwe nalempi. Amaphoyisa asifundazweni asephuma inqina athungatha benzi bokubi. The victim sustained severe injuries and was transported to a local clinic in a private vehicle for medical treatment. He later succumbed to his injuries. Umnyango wezemfundo esifundazweni usihlabe wasihlikiza lesisenzo. As a province, we are deeply saddened and disturbed by this incident. No child should lose their life to violence and no family should have to endure such pain. We trust that law enforcement authorities will leave no stone unturned in ensuring that those responsible are brought to justice. Namhlanje cishe kwasukuthula lezichwe njengoba kube nomunye umfundo othe naye ugwaziwe egwazwa abanye abafundi bakwesinye isikole. Abazali bazame ngawo wonke amandla ukuvimba laba bese befuna ukuyoziphindiselela. Sekunxuswe nabo abazali emakhaya ukuthi bake bayikhuthuze bayithintithi ikhwamazali ezingane ukuze kubonakala ukuthi ayiphathi yini ikhali
kuphinde kukhulunywe nazo ngeenkinga ezibhekana nazo ezikoleni. Igama lami nguCalvin wakwaDludla. Endabeni ze-SABC ngibika ngise-Dobsonville, Soweto. iBafana Bafana isiqalile ukuyilolongela umdlalo wayo wokuqala wendebe yomhlaba ngemva kokutheleka enkanjini yayo esePachuca kuleli yazwe. NgoLwesithathu leli qembu lika Hugo Bruce lizobhekana ke neJamaica emdlalweni wokugcina wokuyilungiselela. iBafana ihamba emva kosuku obekuhlelwe ngalo njengoba isithelekile eMexico ngaphambi kokuqala komqhudelwano wendebe yomhlaba njengoba sekusele izithuku eziyisishiyagalombili ngaphambi kokuqala kwemidlalo. Ngemuva kwamahora iqembu lithelekile ePachuca lapho lizozenza khona emuva kohambo lamahora angama-30 lizilolonge kokuqala kuleli yazwe. Umqeqeshi Hugo Bruce uthi lona ngumzuzu okhethekile kubadlali beqembu lesizwe. For players this is something also very special and certainly we have a team who for the first time they will assist on the World Cup. So I have already the experience as a player. I was here also in '86 for the World Cup of '86. So for them it's something wonderful and they are very motivated to show something. iBafana izodlala umngani wokugcina neJamaica kulesihlanu ePachuca. Izobe seyibhekisa amabomba enhlokodolobha eMexico City lapho izobhekana neqembu elingosokhaya emidlalweni wokuqala wendebe yomhlaba ngoLwesine oluzayo. Mbukeli uma sibuye idolo sobeke sesikuphathela umhlahlo wesimo sezulu nesangoma sezulu umkhushulwa Msimanga. Kwintokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho sithi aqhubeka lamathuba amakhulu kakhulu emvula kakhulukazi ke engxenyeni ezilapha eStern Cape singalindela nje ukuthi ke lezi imvula sithanda ukubaza ikhawu kanti ngamancane mongena kakhulukazi ke engxenyeni ke esenkabeni phansi amaphaphu mongena kwaZulu Natal imkhamezelo nje esingayilindela ngasogundo lingaseningizimu kwaZulu Natal uyongena engxenyeni ke ezilapha ngasenyakatho lingasikaza nje ngamafu sihlabele phambili siyobheka osuku lakusasa lo amsingo bandayo uzongena kakhulukazi engxenyeni ke esenkabeni aqhubeka lamathuba amakhulu kakhulu lapha kwaZulu Natal uyongena phansi lapha ikakhulukazi lapha eStern Cape kube ukukhithika nje mosondela ke entabeni zaseLesotho kanjalo nalapha eStern Cape ngale kwaloko ngamancane nje uyongena ngapha ngasentshonalanga uyongena engxenyeni ke zilapha eNorth West kanjalo naseGauteng khona imvula esingasilindela kanti masihlabela phambili iyashi South African Weather Service ikhipha nje isiqoqo sesilapha kusigaba sesishiyagalombili ikakhulukazi ke imvula ezinamandla mawungena ogunike olapha koGqeberha kanti ke mawungena ngaphakathi isigaba sesibili ke kulozo ndawo uyongena lapha koBeaufort West kanjalo naseningizimu yaseWestern Cape kube ukukhithika nje okungaba isigaba sesibili mongena endaweni ke ephakeme lapha eStern Cape ebusuku banamhlanje kanti ke nomoya ungathanda ukuba namandla kakhulukazi ke endaweni ezingasokhuni kusasa umoya namandla okanye lingaduma ngokunganomgozi mongena kakhulukazi ke engxenye esenkabeni yezwe qhubeke lezamvula ezilapha ezinamandla ikakhulukazi lapha eStern Cape kanti ke masibheka ngokwefundazo siyasho sithi ke lingathanda nje ukuthi ke lipholi kakhulukazi mongena ke ikakhulukazi eGauteng kodwa kuyabanda kancane ekseni kanti ke masamba siyongena kakhulukazi ke engxenye esenyakatho umvumele ngisho ngithi ke ngathanda nje ukuthi bephakathi ekseni nokho futhi safudumele ngaphambi komsingo obandayo kuzo zonke indawo lapha koTzanini koThoyanto uyongena phansi lapha eMpumalanga sisho sithi mongena koSikukuza ngathanda ukuthi ke lifudumale ngamandla nokho lingaphakathi nje kwezinye indawo uyongena lapha koEmelo kanjalo nasengxenyeni zakoMbombela kanti ke masiyongena kwaZulu Natal umvumele ngisho ngithi nakhona salindela ukuthi kuthande nje ukuthi kubande nje kancane ekseni ngale kwaloko lipholile kodwa libande mongena koUnderberg koBhulwa lifudumale lapha komhlaba uyalingana phansi Eastern Cape lingathanda nje ukubanda kuzo zonke indawo ngenxa ukuthi ke lizobe likhithika kulozo ndawo nemvula kanti ke mawungena eWestern Cape nakhona emva komsiko obanayo kuthanda nje ukubanda kuzo zonke indawo lishubisa umkantshi uyongena kakhulukazi ke engxenyeni zaseNorthern Cape nakhona ngathanda nje ukubanda kancane kulozo ndawo mawungena kakhulukazi ke koKurman ngaphakathi kwelase Freestata solindela ukuthi ke lithande nje ukuthi ke libe phakathi kulozo ndawo ngenxa ukuthi ke lizobe liguqubele sambe siyovala lapha ngeNorth West la silindele khona ukuthi ke eNorth West ngathanda nje ukuba phakathi ngaphambi komsingo obandayo umvumele ngithi ke ngiyathatha indaba benobusuku obuhle. Mbukeli sibeka lapha bese kuphathele zona kusihlo ube nobusuku obuhle usale kahle.